Ane yazi umjita sisilindile la khaya khona. Akafika umjita. Awunazi yabo uyesikole. Hayi Sabhe. Marazi sisiya nje isikole nje ubeyithina. Hayi sabhe. Mthina masinda. Hayi, yabona mhlaba abafana bamsebenzekile. Mama thina sola nomnyama. Encuna sisinafundi nje wena usuphinanga grade 4 usuphindanga. Empela uphindanga grade 4. Hayi angisazi mina. Yazi esikoleni ila khona kujatshulwa khona. Hawu kujatshulwa kanjani lokuphindane negrade? Hayi ingane. Kuyadliwa lapho bafana. Fish. Yonke into colors. Yonke into. Usho kanje? Ngisho kanje. Wena khona awuyeli kuyofunda ngeli kuyodla nje wena. Yebo, masaya na esikoleni sisodla nawe. Hayi njengoba ngiya nje bafana esikoleni ngiya nje. Ngiyodla nami. Athi ngiyojeka amathi nami. Ubona ngisuthi nje. Uyele ukuyodla. Mina sibuye esikoleni nathi sodla. Akusizi ukuhlala emakhaya. Akusizi usilambe. Ha. Fish. Makhalazi. Shune nyama phela ikhona. Ha. Uyasutha umuntu. Hayi ngizodla naye mina. Udla naye? Ngizodla naye. Athi manje sitshana isixosha. Ehlalo anele phela. Ngizodla naye mina. Awusho nje aqaba masidla naye. Dubula magazini, lethu siphuma khathini.